Ngiphinde futhi ngibuye ezitorini ezithusayo nezisabisayo esangisusa namanje ngisathukile. Kusho ukuthi kwenzela ngalinge kuyabanda. Asinamali umuntu akarentile asidlile asho qhamuke lomkhulwana bandla. Ubaba nje usekhulile. Hayi meqhamuka lo baba vesana khethe mina. Hayi lo baba mengikhetha athi hayi ubhuke khona hayi mase ubaba ubhuke ayangibuza ngizodlani hayi ngichaze yonke into baba athenga hayi siphikelele khona endlini. Kanti kusho ukuthi ubaba angazi noma wayenesifo sikashukela yini. Kusho ukuthi ubaba siyishaya iround yokuqala abe right kodwa ngikubona ukhefuzela kababa ukuthi hayi ngeke kuzoba nenkingana. Kodwa akukho normal kodwa ngingayinaki ke lento phela nami ngifuna imali. Nami ngixakekile ngiyayibona le masho ukuthi lo baba uzolokho engigogelile. Hayi ubaba mangabe sesiphinda okwesibili. Hayi ubaba awungezwe ngazi ukuthi angasuyama ngiyambuza ukuthi why you stop manje kanti umuntu omdala akasekho usevele washawa isifo senhliziyo kusho kwaba ne-heart attack wasulela khona lapha ekwami. So kuningi kwenzeka empilweni zethu. Akwaba inkinga enjalo lapho ngizowaphendula ngwathini amaphoyisa ngizothini sonke izitori umuntu omdala usethule kusho ukuthi wajabula kwaze kweqa angazange usikwenzakalani kuyena kodwa nje kwaba isimo esinjalo nami esangithusa namanje sisangithusile ngoba ngangalindele ukuthi ngenzeke into enjengale esengisho ukuthi izinto eziningi siyayibona kulomsebenzi lamehlo kade ayibona namanje asabona kungenzeka noma yini njengoba nje ngithi mina wathula umkhulu phezu kwami ngitshela ukuthi mhlawumbe usarelaxile kanti hayi weke wayinjabulo ushuthi usejabule kakhulu nakhona ke ngaso limbuzo eminingi kodwa ngasizwakala ukuthi ke wasimese esechekwa hayi akathintwa akabulawangwa isandla somuntu. Yebo kwaku 2010 kuyisebusuku ngisahlala kalobhoti okususandile lo wayeboshwe human trafficking. Kushuthi kufike eMandiya ngase sengwajwayele laMandiya sesijwayele nje ukusihlale nawo asithenge sina kolamesi asikhokhele. Kushuthi ngalelo langa ngathi aMandiya wezile ngendlela engijwayele ukuthi eze ngayo. Kushuthi sihlale sihlale lapha la besibhuka khona mase kusi ebusuku sesihamba ke kungazi basi banebhatshela phansi kunomngane wabo oshadayo ufuna nje ukuthi ayodlaliswa amantombazane kanjalo. Kanti amande hayi ngalelo langa ayicabangele ukhohlakala kwawo. Sasisendleleni impela ebheke khona elamesi musudlulile koVerelem. Ilapho kaMandiya angijikela khona emotweni esefuna ngwasakhe wonke engasawafakile amakhondomu aMandiya esefuna ungenzisa into engingathanda ukuyenza. Shothi ngasi mengithi ngiyagoloza aka basivula isicapha bangijikjela imoto ku freeway ngala ku Sugarcane ngaseVerelem. Ibona abhlungu ke ngabuzwa lokho sengibuya sengihayika icasulo isale lapho isikhwama sale lapho kwamadlane nganginaye engangitholile sebengenzela ubuqili ngabuya ngaphethe lutho ngabuya nje ngihambe ngihayika ngo lift ikona abhlungu hayi ubangenza la ke lokho. Awusixoxele 1 or 2 but I think 2 weyitori nje zabantu besifazane ozawela benanisebenza nabo ezibhlungu nezinto esazaba ehlakalela ezabaletha emgwaqeni. Yeah, there is. Please tell us about. Oyedwa nje ubesebenza naye sisebenza lapha emgaqweni khona futhi noma wakhe khona lapha emgaqweni. Hayibo umama nengane yebo so ingane ithi ngalethwa uyena lula. Hayibo kanjani shuthi kuyi organization ebengihambela ngize ngafundela ne-counseling. So ingane eningi ngiyekuzona ngoba mhlawumbe ngiyofuna ulwazi ngifuna nokuthi ngithole abanye abahlukumezekile kanjalo nezitori zabo. So ingane mina ngixoxele sisi mina lo ngareshwa indoda yakhe. Hayibo ekhona iphethe ummese ingidlwengula phambi kwakhe ngangilindele ukuthi
uzophuma amemeze afuna usizo komakhelwane ukuthi angisize. Kodwa akakwazanga ukuphuma aye komakhelwane ukuthi angisize ngoba wayeyisaba indoda yakhe wakhetha yona over mina. So mother and daughter basa bakhulumisana and sikwise business. Umada ngendlela alidla ngayo drugs ulidla ngazo usuyasangana. Yasingane mingitshela ngalesi story sakhe umama ukuthi wenzani. Kusi ngilindele ukuthi uzokhala memeze usizo. Ukuthi nangu edlwengula ingane yami but she keep quiet. Waze waqeda ubhuti ukuzenzela. Wajika futhi umama wathi ingane ingakhulumi. Mangabe ikhuluma bazodlana. Ingane isila yashiya khona yabuya yayizoyidayisela umzimba eThekwini. Ungcosi idayisa umzimba nokuthi ilalwe i-step father phambi kwama wayo umama angakhosi. Naye kuthi sengase sagcina simshile leso step father ngoba sambona ukuthi uyisifebe esingenangqondo ukuthi ungavuma kulalwa ingane yakho phambi kwakho. Naye ngimbona khona lapha emshikashikeni yena ke uzoshikashikela ukuthi mhlawumbe ufuna uqeda izinsizi lezi ezisenhlizweni yakhe. Esinye ke istory ke esenzeka esengane eyadayiswa u2500. Idayiswa usisi owayedayisela ikwerekwere ama drugs ngeke ngize ngilishe igama lomuntu. Idayiswa omunye usisi owayedayisela ikwerekwere ama drugs bayidayisela umama wasendwedwe ingane yomunye futhi ucolleague wethu usakhona namanje lo colleague. Yahanjwa ingane yobheka endwedwe ingane yobheka endwedwe luthi ingane ayitholakala ingane kodwa usuphelile 2.5 uma wengane naye ubhemile. Wona lo 2.5 wona lo ayilokho ebhengiswa wona kanti udayiswa ingane lokho ayigcina ngalokho ingane wayigcina inonyaka akaphindanga wayibona until today. Isona story esibhlungu ukuthi le ngane ayimazi unina ngenxa yokuthi yabhenywa. Ayisinye story yayisaba bhlungu kakhulu lesa story ngoba manje mina nje anginayo ingane engizalayo ngokwami ngoba ngaqhuma amanyongo kade ngidlwengulwa ngisemncane. So mengibona ingane kwenzeka kanjena zifa kanjeni naleyo sex naleyo sekisi lo msebenzi wesekisi nalama drugs kubhlungu ngoba thina sinazo ingane amathanga ngisho ukuthi ahlanzela bangenamabhodwe. Lo msebenzi akuwona umsebenzi. No safisa ukuqala kangasabe sawuqala. Kunzima. Yebo silethwe izona inkinga. Kodwa ukube nami ngangazi ngangeke ngize ngilahlekele ezandleni zalosi sowangifundisa lo msebenzi. Ngoba kunzima. Unzima ukuthi uzolalwa umuntu ekubambe ngisho umlomo amakhala elodge. Uphinde utholakala ufile elodge. Ukhishe wonke amalunga akho omzimba. Ziningi ingane sesitholile it's more than 7 ingane engikhuluma ngokuthi ngizibona live. Seyishonile khona eThekwini eSouth Beach. Mangabe usayingane ngempela ungasondeli kulomsebenzi ungalinga ngisho ukuqala. Ngoba vele seni target izona lezi ngane ezifunakalayo efanele ezibulawayo ekwenziwa ithwalo ngaso. Okwesibili abantu mangabe besolithu abazali beni benifundisa nize nifunde nifundisise wengane ngoba kunzima la ngaphandle. Ungakumnandi ukungena kodwa akubhlungu ukuphuma. Thina singenanga ke kumnandi singene vele kunzima. Kuvele silimele. Emesinibona niyimbali zethu sabazali nivithizwa ama-drugs nivithizwa amadoda. Kubhlungu akumnandi. Sizothinike ngoba phela nani nibone thina. Ekubeni nini anazi ukuthi thina sifike kanjalo lapho. Okugcina sekudlwengula ngisho abafana. Umfana uthola ukuthi udlwenguliwe wadlwengulwa abanye abafana. Unomfana nje owafika ubedayisa naye lapha kuona lo mshikashika. Sebadayisa abafana. Wawo lama drugs. Lo mfana wavele wafika kwami imoto. Kwangazi sekuzothengwa wona lama drugs. Kanti cha umfana bayomudla yonke indawo afike ngakwazi ngisho ukuhamba bemphuce ngisho kwamali kade idayisela lamakwelekwele. So sekuyingozi kunombani akekho umuntu o safe umfana akekho safe.
intombazane ayikho safe. Abazali ngempela abazigadi izingane. Uwenze sho ukuthi ingane uma uyibona ukuthi ayikho right, ube umngani nayo, ukwazi ukuthi uxoxe nayo, uyisondeze eduze, ikwazi ukukuthemba, ikwazi ukukutshela ukuthi kwenzakalani ngempilo yayo. Ngoba amakwelekwele athanda ukuthenga kangaka. Amakwelekwele ngisasuke ezonyusa izinto zawo ngathi. Ayathenga amalawi. Izithwalo bezonyusa izithwalo zabo. Ezinye izingane nje buti in last year before last eyavele yalanda umngane ubhuti wayithola ingane ina 18. Lo bhuti lona vesane ayibhukhela inyanga yonke emetrology ePoint eSouth Beach. Mayibhukhela inyanga yonke emetrology mase vele ingane ayinika u24,000. Usingani wenzani u24,000? Ingane vele isangane ihambe yolanda umngane wayo from neighborhood abakhule nayo. Base befika eThekwini baxabana nje babanga into encane yavele yadonsa umese phambi kwase McDonald yayihlaba umngane wayo le emlande emakhaya. Angithi le mali siphindela kumnikazi wayo lo njengoba ebhukha inyanga yonke lo bhuti. Angithi lo 24,000 usuphindela back kuyena ngoba useyitholile izithwalo usethwalile. Ingane yahlaliswa nesidumbu Metropolis kwaze kwasa. Iticwa imvula. Phela fanele hlajwe zesidumbu samngane wakhe ngoba uyena ulanda umngane wakhe kubo. So ziyaphela lezi ingane. Ziyaphela ngoba azizwa zamathatha. Ayikho into esingayizami abazali sigcine nje size senza lemisebenzi abaningi bethu ukuzamela zona ukuthi zibe nesasa elingcono. Kodwa ziyaphunyuka. So ubunye futhi ubhlungu lobe ngabuzwa ingane ihleli nesidumbu kuze kuse ishaya imvula iziphelele lokuthiwa hlala nomngane wakho. Ngoba iyona yomlandile imali ubhuti wayinikeza ingane yaphindela kuyena wakhuphuka zakhuphuka into zakhe ngazo lezi ingane. So nje kunzima kumnandi angempela. Engathanda ukusizwa ngakho nje ngingathanda ukuthola ukuthi mangathola istart sokuthi ngizenzele umsebenzi wezandla njengoba nginawo ama skills. Ngingajabula kakhulu ngoba ngeke vele ngisaqashwa ndawo sengimdala ngino 50 years manje. Ngingajabula impela ukuthi ngithole nje indlela ukuthi ngichaseke ngoba nginawo ama skills. Nginayo ukuthi ngiyakwazi ukwenza umsebenzi wezandla. Mangathola uxhaso lokuthi nje ngithola umsebenzi wezandla noma esengathola noma umsebenzi ke noma ikuphi noma isemajaldini sengasebenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngibeke isinkwa phezu kwetafula. Yebo. Therapy, counseling. Ngiyayidinga itherapy. Yebo, nayo counseling ngiyayidinga nayo ngoba ikuningi ziningi izinto. Sesidlule imene eziningi ngayijabulela nayo. Yebo. Alright. No, akunankinga siyabonga. We had such a great interview. Sizoyifaka sethemba ukuthi abakhona abazongenelela ngendlela abazongenelela ngayo but sibongile kakhulu. Hayi kubonga mina. Ngibonge kakhulu nami. Ngibonge nabaphathi. Siyabonga. Yebo.